Isithando sami egameni lika Jesu. Isithando sami enkosini. Hallelujah. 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 Ngiyabathanda bazalwane. Hallelujah. Abaholi be bread of life. Ngiyacabanga ukuthi ngahlangana nabo. Hey, 30 years ago. 20 to 30 years ago. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Jesus. Ngangisewumakotshana ngaleso sikhathi. Ngangisandoshada. Ngiyacabanga ukuthi nabantwana bami babe sebancane kakhulu. Ngihlangana nalo mama. Hallelujah. Kungasiwuye ngaleso sikhathi bekusekhona ngisho ubaba. Hallelujah. Ubaba uTawu. Hallelujah. Obaba engibabalayo ngisho ngise Natali obaba bangikhulisile enkosini. Ngifikele phakathi kwalamabandla bekuyi resurrection ethwathwa ubaba umlodo nomama umlodo. Hallelujah. Kubaba uTawu e bread of life umama Tawu nobaba Tawu. Hallelujah. Kumama uMashiho. Hallelujah. Ubaba Mashiho nomama Mashiho. Hallelujah. Ngafika ngiwumakoti phakathi kwalabo mama. Hallelujah. Uma ngihamba endleleni ngiye ngisho ngithi mina ngikhule ngomkhuleko wase Davidson. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngivele Soweto ke bazalwane bengisese Soweto ngaleso sikhathi kodwa manje sengise KZN. Hallelujah. Hallelujah. Kumama uManzini ke bazalwane ngiyamthanda uJesu. Ngibonga nje ithuba uNkulunkulu angiphe lona kudala ngilangazelela ukuza eBread of Life since nje kwahamba ubaba inhliziyo yami ibingaphumlile ngifisa ukuzongena. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba phambili amaqhawe. Hallelujah. Aphambili amaqhawe asesilinde ekhaya. Hallelujah. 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 Ngizosho nje ukuthi mawami sithando sami sibange khona eJeswini. Hallelujah. Angeke ngisho into eziningi ngoba angikakafiki kuleyo level. Kodwa nje ngifuna ukubonga uNkulunkulu ngawe ukuthi ngiwuthole umsebenzi kaNkulunkulu ungemile. Uqhubekela phambili. Hallelujah. Isikhathi esiningi uma ngabe kuhamba inhloko ekhaya, hallelujah, thina bomama siyaye sisheshele morawu sithi hayi ngoba ubaba kasekho sengizokwenzani. Kodwa ngibonga ukuthi uNkulunkulu ukuphile leso sibindi. Qhubeka. Kunekhorasi elithi masi qhubekeni bazalwane singa phela amandla ezulwini silindwe. Sesilindwe ezulwini ke manje. Sesilindwe ekhaya. uNkulunkulu wakuweya wakubona ukuthi ufikile levelini yokuthi uzolinda umsebenzi wakhe ngokwethembeka. Hallelujah. Kodwa ekhaya siyazi ukuthi silindiwe. Hallelujah. Bingelele. Hey. Hish ama elder a bread of life. Hallelujah. Abaholi. Hallelujah. Abahlanganyela kanye noma entweni zonke. Hallelujah. Hallelujah. Ngithi siyabonga bazalwane. Umsebenzi wenu uyabonakala. Hallelujah. Siyabonga sicela nishayele ihlombe bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabingelela awobaba abakhona phakathi kwethu, obaba befundisi, izinceku zikaNkuluNkulu. Thina bomama sima phansi kogcobo lwenu. Hallelujah. Amen. Ngoba phela bona bayinhloko. Inhloko yabo inguKristu. So uma sima thina siyathobeka kakhulu kubo. Hallelujah. Inkosi yomusa ibusise inceke ezikhona phakathi kwethu. Hallelujah. Amen. Phinde ngibingelele obaba bonke. Ngiphinde ngibingelele omama, omama umfundisi abakhona. Hallelujah. Jesus. Nabo bonke omama bakhona phakathi kwethu. Hallelujah. Jesus. Bingelela abantu abasha, intombi nezinsizwa egameni lika Jesu. Hallelujah. Amen. Bese ngiphinde ngibingelela. Ayish bengingazi ukuthi ngizomthola la. Uma wami umama umwa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngiyacabanga so many years ngamgcina. Hallelujah. Ngoba ngiyayithi noma ngifika kwaMloto ngithi uphi umama umwahi. Hayi akekho. Hallelujah. Kodwa ngibonga uJesu ukuthi angiphelele ithuba namhlanje. Hallelujah. Ngiyamthanda kuJesu bazalwane, sisenkonzweni emnandi yokuzobonga uNkulunkulu. Hallelujah. Sisenkonzweni emnandi yokuzodumisa uNkulunkulu. Hallelujah. Sisenkonzweni emnandi yokwenzani bazalwane? Ukubonga. Dumisa uNkulunkulu. I-element ebaluleka kakhulu mawumzalwane, iphathi yempilo yobuzalwane, ukubonga uNkulunkulu. Akuyona into encane. Ukubonga uNkulunkulu is the key ye restoration empilweni yakho. Ukubonga uNkulunkulu is the key ye growth yezinto ofisa ukuba nazo empilweni yakho. Hallelujah. Ngisakhuleka ngibuza uNkulunkulu ngithi baba ufuna ukuthini ebantwaneni bakho. Hallelujah. Kuvuka izwi Colossians chapter 2, masingaya kulo nje bazalwane egameni lika Jesu. AbaseKolose chapter 2 ngesiZulu, Colossians ngesilungu, Bakolose kaSisuthu. Sizofunda ngawo wo 3 lama languages egameni lika Jesu. Abantu abasha ngabe ngangisiza. Hallelujah. Ngicela uqale ngeEnglish, ophethele English, cela ngiqalele ngeEnglish. Izolo namhla naphakade uJesu Jesu izolo namhla izolo izolo namhla naphakade uJesu Jesu Colossians 2 6 and 7. Hallelujah. As you therefore have received Christ Jesus the Lord, so walk in him. 7. Rooted and built up in him and established in the faith as you have been taught, abounding in it with thanksgiving. Abounding with thanksgiving. Amen. KaSisuthu. Bakolosi chapter 2 verse 6 to 7. Mme jwalo ka ha le amohetse Morena Jesu Kreste, le fele le tsamaye jwalo ho yena, le ntse le tebisa metso ho yena, le thewa ka ho yena, le tiya tumelong jwalo ka ha le rutilwe, le ntse le tletse teboho. Nitle nitletse Teboho. NgesiZulu. Ngakho ke njengaloko nimamukele uKristu Jesu inkosi, hambani nikuye, nigxilile, nakhiwe kuye, niqinisiwe ekukholweni njengaloko nifundisiwe, nivame ukubonga. Nivame ukubonga. Cela ukhuleke mamtawe egameni lika Jesu. Modimo ya motle, pula lelemeng la hae kgoshi. Modimo ya lokileng, a pola diphiri tsohle tsa lehodimo. Boso o bula ditsebe tsohle tsa moya, Modimo ya lokileng. Re utlwe, Modimo wa ka, tsohle tseo o tlong di bolela le rona letsatsing la kasheno. O hlohonolofatsa tsebe e nngwe le e nngwe, Modimo wa ka, e tlong ho utlwa. Le pelo e nngwe le e nngwe Modimo wa ka eo lentswe la hao le tla mo fumana Modimo ka hare ho yona. Mo apese Modimo ya lokileng ka kobo ya matla ngwana hao le kgalalelo ya hao. In Jesus name amen. Amen. Hallelujah. Cela uphinde ungifundele ngesiZulu obekufundela isiZulu. Hallelujah. Ngakho ke njengaloko nimamukele uKristu Jesu Njengalokhu nimamukele. Hallelujah. Amen. Njengalokhu nenzeni bazalwane? Nimamukele. Njengalokhu nimamukelile uKristu. Hallelujah. Amen. Angithi sisonke la endlini samukela inkosi yini uKristu. Amen. Hallelujah. Amen. Ngakho masenze njani? Hambani nikuye. Masihambe sikuye. Uma umukela uJesu udinga ukuhamba endleleni uhambe ukuye. Jesus. Sometimes siyahamba naye. Amen. Ahambe beside us. Amen. Sometimes uyahamba phambi kwethu thina simlandele ngemuva. Amen. Sometimes thina bazalwane siyathanda ukuhamba phambi kwakhe yena sifuna silandele. Amen. Sifuna ukuthi asenzele zonke izinto esicabanga thina ukuthi yizona ezi-right. Amen. Kodwa uPaul mayibhalela amaKolose uthi lalelani, hambani nikuye. Jesus. Uma uhamba ukuye kusho ukuthi he is not beside you. Kusho ukuthi he is not in front of you. Kusho ukuthi he is not behind you. But ukuwe. Washakarabasanda. Hambani nikuye. Hallelujah. Nigxilile. Nigxilile. We need to have roots. Uma sihamba noKristu. Uma simukela uJesu, sidinga ukuhamba sikuye sigxilile. Hallelujah. We need to go down sijule ekufuneni into zikaNkulunkulu. Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Enilalela mind you, izinto zikaNkulunkulu akuzona lezi esizicabangayo. Izinto zikaNkulunkulu are not material things. Izinto zikaNkulunkulu is not the house, are not the work, are not hallelujah. Amen. Hallelujah. Akusiyo ngisho le mali esiyithanda kangaka kodwa uyajula Amen. ekufuneni into zikaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Amen. Shaka mosita. Qhubeka mawami. Nakhiwe kuye. Sakhiwe kuye. Siqale senze njani bazalwane? Uma simamukela uKristu, siqale sahamba sikuye. Yes. Hallelujah. Saphinde sagxila. Sigxila sikuye. Hallelujah. Amen. Bese lithi sakhelwe kuye. Jesus. Sakhelwe kuphi bazalwane? Kuye. Elinye izwi lithi uyitshe legumbi elenqatshwa abakhi kanti banqabitshwe kuyilona lona. Hallelujah. We need not to lean on our own understanding. Jesus. Asifanele ukuncika emcabangweni yethu. Asifanele ukwakhela kule kuthina esikucabangayo. Jesus. Kodwa sidinga ukwakhelwa kuye. Amen. Sometimes siyayenza imistake, sisenze zonke izinto esizicabangayo, siye kuye after. Mase sengixakeli kini khana ngibuyela kuye. Sengikhana ngithi hey baba, hey baba. Kuye ngalesi sikhathi isenzeka lento ngikhohliwe ukuhamba ngikuye. Ngimbeke emva kwami. Ngathi Jesu come behind me. Yiba ngifuna ukukutshengisa indlela. Jesus. Kodwa uDavide ku45 uthi ngibambile isandla sakho. Psalms 45 ngihamba phambi kwakho. Ngihlula izizwe phambi kwakho. Ngithukulula izinkalo zamakhosi phambi kwakho. Ngihlelemba amagebhu uma uzokuhlelembela mawufuna hambe emva kwakho. Uma uzokuhlelembela amagebhu mawufuna hambe eceleni kwakho. Uthi ukuhamba ukuye. Hallelujah. Abese yakhola endleleni. Marabasatarabazinda. Qhubeka sithando sami. Niqinisiwe ekukholweni. Sihamba sinjani bazalwane? Siqinisiwe. Sihamba number 1. Sihamba sinjani bazalwane? Sihamba. Sihamba sikuye. Siphinde sihambe senze Sigxilile. sigxilile kuye. Siphinde sihambe senze Sakhiwe sakhiwe kuye. kuye. Siphinde sihambe senze Siqinisiwe ekukholweni. siqinisiwe ekukholweni. Our faith is the one that is very important. Uthi lapha kumaHebheru uthi ngaphandle kokukholwa akukho ukumthokozisa uNkulunkulu. Ngaphandle kwani bazalwane? Ngaphandle kokuba nento eziningi, ngaphandle kokufunda, ngaphandle no, ngaphandle kokukholwa kungenzeka ukuthi simthokozise uNkulunkulu. Ingakho uPaul athi niqinisiwe ekukholweni. Haleluya. Qhubeka sithando sami. Nifundisiwe. Nivame ukubonga. Nifundi Siwe. nenze njani bazalwane? Sifundisiwe. Nenze njani bazalwane? Sivame ukubonga. Sifundisiwe. Jesus. Sihamba sikuye. Sihamba sigxilile. Sihamba sakhelwe kuye. Sihamba siqinisiwe ekukholweni. Haleluya. Nangalokho esikufundisiwe. Isikhathi sanamhlanje mamfundisi wami abantwana bethu abafuni ukufundiswa. Bafuna ukufundisa thina. Lento into ebuhlungu ngayo isikapakele ngisho ebandleni. Uthi mawuthi uyakhuluma bathi abantu abasha hayi cha ngeke phela. Yabo kwakuyinkathi zenu lezo. Kodwa izwi lithi sifundisiwe ubani ofundisayo. Izwi lenkosi lithi abadala bethu mabafundise. Obani abafundisayo? Obani abafundisayo? Abadala bethu abafundisayo. Haleluya. Kodwa thina namhlanje asibafuni abadala bethu. Siza asibafuni ngisho program ungamfaki loyo gogo ha. Ungamfaki loyo mkhulu ha. Kodwa uPaul la uthi nifundisiwe ngoba fanele niqine ekukholweni. Haleluya. Ngamanye amagama ukubonga at the end of the day kuphuma mawenzeni izinto eziphezulu. Kuphuma mawenzeni bazalwane? Kuphuma mawenze kunendoda, kunamadoda awu10. Ngelinye ilanga uJesu mawufunda isitori sakho lapha kuLuka uchapter 17 uJesu uyahamba kuze amadoda anokhoko ayasindiswa wo10 ayasinda ayahamba ayaphulukiswa kusho ukuthi they get healed all of them. Hallelujah. Bayahamba uma beqeda ukuhamba, hallelujah, lithi iBhayibheli lakuyedwa owabuya wezokwenzani bazalwane? Owabuya wazobonga. Hallelujah. Uyedwa owashonela ihubo, amahubo 103 athi mbonga uJehova mphefumulo wami, konke phakathi kwami ambonge igama lakhe elingcwele, yena ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Abantu bayakhohlwa. It's our nature. Angibasoli. That is our nature, that is our nature. Ngiyacabanga abamfundisi wami namhlanje kubonga lezi ingane, kodwa uma ubheka la waqala khona uyaye uyibuze ukuthi ebantwini abangaka engabasiza bangaka ababongile, bangaka ababuyile bazobonga. Siyakhohlwa, yinesha yethu ukukhohlwa. Nayo yonke le nine yakhohlwa ukubuya izobonga uJesu. Kwabuya yedwa. Uthi mase ebuyile, haleluya, uyambuza uJesu uthi kanti bapha abanye? Uthi omunye hayi kusho ukuthi phela solokuba sinda kulesifo sebeyibongela kwezinye indawo. Lalela, baningi abantu bayabonga. Ukubonga kuqali la. Usibuyisile. Restoration took place kuloyo mzalwane loyo. Angasenzeli uNkulunkulu izinto ashiye into eyodwa afuna ukukubona ukuthi uzobonga yini. Instead ukuthi ayiphelelise into yakho akucheck ukuthi uzobuya yini uzobonga. Uma ungabuyi uzobonga iyohlala iwuhafu. Kodwa uma ubuya uzobonga uNkulunkulu uyayiphelelisa inkonzo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Uthi nivame ukubonga. Ngesilungu lithini bantu bami? Lithi do what with thanksgiving. Ngo yonke lento lesiyenza with thanksgiving. Sihambe ekukholweni, siyagxila ekukholweni, siyakhiwa kuKristu uJesu, sakhelwa kuye, sihamba sikuye. Kodwa konke lokhu sikwenza with ukubonga phakathi. Sikwenza nani bazalwane? Sikwenza nokubonga phakathi ukuze yonke into yethu ipheleliswe. Sipheleliswe kumkhonzeni uNkulunkulu. Siphelele ekukhonzeni bantu bazalwane. Ngiyawathanda lamahubo 103 athi mbonga uJehova mphefumulo wami konke okuphakathi kwami kuthi ukuthi kunendaba la emphefumulweni wakho. Hallelujah. Umphefumulo wakho wona fanele ubonge uJehova. Hallelujah. That is why kufanele uhambe kuye ngoba umphefumulo wakho okufanele ubonge uJehova. Siye sibabona. Ushilo umntanami la wathi osavana nani nani. Baye bathi sebebashayile osavana. Bathi bayabonga. uDecember phela inyanga yani bazalwane inyanga yokubonga kodwa okubalekile ukuthi ubonga kuliphi i-altar ubonga kuliphi i-altar bayahlaba imbuzi yabo thina nje abase KZN ngoJanuary iphandle ezintsha ibhengere lamaboya amabhengele amasha njalo ngoJanuary abantu bebebonga oNkulunkulu babo. Haleluya. Amabhengele amasha yonke indawo amanye asafikela ngoba abantu bebonga oNkulunkulu babo. Haleluya. Kodwa thina sibonga kuphi bazalwane? Sibonga kulo ongabonwayo. Sibonga kulo esimbonga singambonanga. Sibonga kulo osenzela izinto ngenxa yokuthi siyamkholwa. Jesus. Senzani bazalwane? Siyamkholwa. Simkholwa singambonganga. Uthi omunye ubaba kimi ngisandosindiswa ngoba ngasindiswa ngina 20. Uthi kimi lalela ntombazane yami njengoba ungitshela nje ukuthi uJesu le ndoda ingenile enhlizweni yakho ingene kanjani indoda esifubeni esincane kangaka? Hayi webazalwane kungena indoda yamadoda. Kungena indoda ehamba nawe indlela yonke. Kungena indoda eyenzani bazalwane? Ekhonayo odwendweni lokunqoba. Hallelujah. Jesus. Indoda ofika umncanyana endaweni kodwa yona ibe ikwenza ube mkhulu ngoba wenziwe yiyo ukuthi ube mkhulu. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Uthi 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 uPaul kuTimothy uFirst Timothy chapter 2 uthi lalela kuqala kuko konke ngiyayala ukuthi ukukhuleka nokunxusa nokubonga. Uyabona ukuthi ukubonga kunendawana yokungasala entweni zikaNkuluNkulu. Aphinde athi kwenye indawo athi uma manikhuleka ningabi nokungabaza ningawarisheki uthi don't worry kodwa ukukhuleka iy'celo zenu your request mazaziwe uNkulunkulu ngokukhuleka nangokunxusa nangokubonga. Siyambonga uJesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Siyanxusa, siyakhuleka, siyabonga. Egameni likaJesu wasena.